ngisebenza nama-stripper, Yebo. nama-exotic dancer. Yonke nje lenhlobo engathi ibhekele ngisebenza nayo. Yeah. So bothola umuntu une-S enhle shame ishape njengeheart. Mara when it come to twerking, iqine. Iqine. Yo, semele kanje umfundi. Izokuthamba kancane. I think izinto natures. Yeah ne? Yeah, izinto shame ifana namabele. If namabele awile, hayi ukuthi ayenziwa awile sidala unjalo vele. Yenzeka vele lonto. Yeah, it does happen. Because amacanga ukuthi hayi umntwana okuyisayo ngoba uyabathini uyasakha. Abanye abazali abanjalo, abanye abazali ibune ewile, abanye abazali ne vagina wet. But it's nature. It's not something we can change. Yeah, wet like enjani wet. Mama explain because I've never seen pussy a wet before. I-wet bana okay ipussy enzele ibe dry, you understand? So yeah, i-wet should iphuma i-discharge, okay wonke amaphusa aphuma i-discharge mara iphuma i-discharge. Ayikaze yaba dry noma nje ungena nje yangeneka nje, you understand? Yeah. Hayi ukuthi it's man made. Injalo.